luxabanisa abanye abantu kodwa banomona bayathanda kabi vele uxabanisa ngasengishayile naye sezontombi intombi ngasengishayile naye sezoniwuthanda abanye abantu kodwa banomona bayathanda kabi vele uxabanisa sekishini wangena phakathi wafika umuntu yena wasixabanisa weza sekishini wangena phakathi wafika umuntu yena wasixabanisa kole ndinomkhokhola yathi ngumshovi wengolova nehayoni induna le yathi ngumshovi wengolova nehayoni induna le Hello Asha. Sidonsatela ukuphoka mamzodi manje. Ukutshela ngibuya khona ukutshela ethi ufolo ngibuza wona iqoqo wakho kanye nomlenza. Awuthandi wesanda cofa ndoda ifishane le manga ngamkika qana dolo manje. Ngibona satha kamamzodi. Bathi ngumshovi wengolova nehayoni induna le bathi ngumshovi wengolova nehayoni induna le bathi ngumshovi wengolova